Ngikuphakelile. Ngiyabonga. Msala. Ngabe kukhona yini engikwenzile? Ay. Khululeka Phuthu. Ungakhathazeki nengane, khululeka. Awukuthi usibali uhambe engawudlile ublack face. Wena ubuyivalela ekameleni. Kuyacaca ukuthi ukuba khona kwami kumphatha kabi. Ngihambe. Ay, mzala. Mzala. Cha. Ayikho into oyenzile wena. Ayikho ngempela. Kahle kahle mina futhi ngabe ngiyakweseka kulesi simo kusona njengamanje ukuthi nje nginokwesaba. Usabani? Angikwazi ukuyichaza le nto mzala. Angikwazi ukuyichaza ngendlela mhlampe wena noma omunye umuntu angayiqonda ngayo. Ngicela ungangishiyi. Lungile. Khuluma nomntanakho. Mtshele ukuthi konke kulungile. Wahamba nenhliziyo yami ngaleliya langa siwela umfula. Utheni uSithole? Uvumile. Ngizolenza usiko. Ngizohamba. Ma ngiyazi ucasukile. Ngiyakuqonda lokho. Bekungeyona inhloso yami ngokuzwisa ubuhlungu. Ungephula inhliziyo ukuhamba ngendlela engihamba ngayo manje. Cela ungixolele ma. Ngixolisa. Ngizothini kuSanele? Ufuna ngithini kuSanele? Ungikhohlisile mfana wami. Ungabakhohlisa bonke la endlini, hayi mina. Khohlise mina. Emva kwayo yonke into engiyivumile. Xolisa Mbulazi. Ibizwa ngani lento ngenze ngayingxenye yayo? Lento ngishiya nayo ibizwa ngani? Bengikufuna mina ukuba nomndeni wami. Chitha isikhathi nabantu engibathandayo kokugcina. Ngingaqondile ukungizwisa ubuhlungu ma. Cela Mbulazi, cela ungixolele. Cela ma. Hayi ushintshe empilweni aluzenzi hayi alu.